khona bangakubulala bedefenda kwaseKorinte. Inkolelo yaseKorinte la kwakunezinkulumo khona zaseKorinte mamzondi. Bangakubulala badefenda izinkulumo zaseFesu. Kodwa bakaze bayikhathaze ukuthi kwaba kwaZulu Natal kuphilwa kanjani. Bapha bangaphambili bakwaZulu Natal ababehamba nomveli nqangi. Ningizwe? Nginesineke ngizoniphindela. La phakathi kwethu kukhona bangakubulala bathi baphila bona ngokwescripture. Kwala noma lo bhalayo ekhuza abaseKorinte athi nina abaseKorinte ubufe bobungaka, kodwa bese siyayithatha lento siyenza eyethu. Sizikhathaza ngokufunda ukuthi abaseFesu babephila kanjani. Sizikhathaza ngokufunda ukuthi abaseKorinte babephila kanjani. Sizikhathaza ngokufunda ukuthi abaseFilipi babephila kanjani. Kodwa masingase sibuzwe ngamaqhawe akithi ahamba nomveli nqangi, asazi ukuthi singathini, ngoba sisizwe esigodla umlando wezinye izizwe. Owethu umlando sawubhekela phansi. Lento ibonakala nangolimi. Umuntu okhuluma isiZulu phaqa ngathi unokudistebheka nje ekhanda. Umlungu nje mayebheda isiZulu shayelwa izandla kuthiwa Nkosi yami uyazama is trying. Kodwa umuntu omnyama mayebheda isingisi ungathi uyisilima, ngoba sekwazi kwabakuthina ukuqhakambisa izilimi nezinkolelo zezinye izizwe, ngoba sibuswa idimoni lezinye izizwe. Lento obhizi nayo uyibiza ngokuthi izwi likaNkulunkulu, noma ke ngathiwa yilo kodwa kwangakhulunywa nawe, ngoba kuba kwakhulunywa nawe ngabe ukhona. Ngabe njani? Asibuye ke before kuqale inkolo yamaRoma yayithine yaseAfrika. Sesifuna yona ke manje, ngoba masithi siyabheka sibona ngathi yayibasebenzela. Babezakhela insimbi, babezakhela into zokugqoka, babefuyile, babegana. There was a 0% crime. Yayibasebenzela. Ubani ungayifuni into enjalo enomlando wongabi nayigebengu? Kodwa ukufika kwale yaphendula abantu, yabenzilwane, kwavuka ubugebengu. Buvuswa yini ubugebengu? Ukhathiwe idlozi labantu. Idlozi labantu liphendukezelwe. Njengoba nongangadinwa mayingazali ingane bese bona ingane idumisa ubaba wase next door ukudlula yena. Lento yethu isenze idlozi langajabula ngayo.